Kodwa mabe ngoba ngila ngizosho nje ukuthi ngumam coaching ngizoxolisa kwaleyo ndoda yakhe angisayifuni isiphashile wasemsebenzini isimisiwe ngoba iphuza njalo so vele isidingo se-DNA naso asikho ngoba vele ingane akuyona yakhe futhi besikwenza wena isilima mina ngimtshela ukuthi ingane akuyona yakhe wathi singaqhubeka sithule singakutsheli kusho yena lo kusho ba yeka kusho lo myeni wami yini bese kukhumbule yini angimazi ekhumbula abantu khumbula ungashayeki phansi ungavuka ushukela ushukela wani ungavuka ushukela wani ngonisa umoya ungaphakami mama uzongikhotha manje ushukela uchaza kusho njalo mama uchaza mina manje mina usungavuka ushukela uwe phansi uzovuka ubephi lo shukela ukephi lo shukela Ngibingelele mbukelo weVman Film lokhuluma vana lewa mhlabeni nganasona madodana phansi manje uziswa kakhulu nibuye egcini kodwa ke yasikho lapho silala sikhona uyaphila seswami ngiyaphila njani nami ngiyaphila walokhu kubalekile mase simele so test i-DNA test for indoda othi yakukhuleliswa indoda kaMam Coach ngabe mhlawumbe ngakuchazisela umbukeli i-message osibhalele yona ukuthi ikungani bungasafuni ukuthi uyowenza i-DNA test kodwa mabe ngoba ngila ngizosho nje ukuthi ngumam coaching ngizoxolisa kwaleyo ndoda yakhe angisayifuni isiphashile wasemsebenzini isimisiwe ngoba iphuza njalo so vele isidingo se-DNA naso asikho ngoba vele ingane akuyona yakhe bengizosho lokho naphambi kwababukeli so yini ndaba ungaqalanga wadrayisa mhlawumbe ingane before usho ukuthi mhlawumbe akuyona yakhe noma nje usuxosha isicefe eduze kwakho bese ngekho vele isidingo sokuthi long drive so imali bese anginika nje vele kade ngifuna kuyena imali manje akasenamali so lopholo kade ngicela nje ukuthi ucabanga ngigibelisa ikwenza lo DNA test kanjani ngoba ngithe ngizogibeliswa yena futhi asikho nesidingo sokuthi size senza lo DNA test akayena ubaba wengane manje ngabe yini ekwenza ukuthi uhlehle kangaka mhlawumbe ngoba uthi uphelele umsebenzi mhlawumbe uyakucela imali kwenzakalani mhlawumbe usenjani manje uphashile use-right unesicefe ngifonela njalo awuma wakhe ngicela ukunibona usibonani uma uzongibona kumele ungiphathele something angithi manje uzongibona uzofika nawe ngikwenzeni wena kumele aphathi imali manje nje ubanga leso sicefe ecela ngimboleka imali yakhe umuntu engibaziyo ababolekisana ngezimali uzoyenzani phelele phi ukuthi mina nje adani lo phangisephashile lo phuzi angazi ukuthi kuneyinkinga zani and ngiyabona kwenye ivideo sekhona osevilile so ngiyambona ukuthi ayonenkinga ngizongcono nami ngize kumamthenjiwe ngimbeke umama nje esithombeni ukuthi angakhululeka engisaba inkinga awucabanga ukuthi mhlawumbe ababukeli bazothi uyiqola mhlawumbe uyabaleka ngoba nakho imali ayisekho kwayibona ababukeli nje amsho bake baba kule situation engikuyona baningabi nje abantu akungiqali ngami ngindaba nababukeli ke baze bangisize ngalotho ngabe sekuyisikhathi esinganani ukuqala ukuze uthi kubangela isicefe mhlawumbe sekuyisikhathi eside noma sisifishane sesikhathi eside yabo side nje side kakhulu mhlawumbe ngabe nisabhekana na ucoach umama lo umama kunzima kakhulu sihlala ngosondelana kunzima kona but ayikho engizoyenza iqiniso adinga ulazi aseve umshado wakhe usise lo munye usisi hayi angazi indaba yakhe mhlawumbe yena ke basa right ngoba yena wengathi wayengazeli imali wayezela uthando yabo yeah hayi hey lani khona ababukeli kunzima la emhlabeni bathi nongathwele uyasindwa ngiyacela nje nebe nengisondezela yena umam coach abasondela ngala usiyami manje awumkhumbuli nje akwenze mhlawumbe umbona uchazeke kancane ngeke angimkhumbuli nakancane usenestand yazi angazi yini yena nje bekumela nje aqhubeke nento yakhe yemali sabona manje yebo njani uyaphila we mama ngiyaphila yebo ngabe ukuchaza nje ulandise abanzi kwenzakalani ngendoda yakho mhlawumbe yakhuleliswa uandile understand kwenzakalani isasebenza noma isasebenza kwenzakalani mama ngendoda yakho ngibuza indoda yakho ngeke ukuthi ayikho into yaziyo ngendoda yakho indoda yami okwamanje isamiswe emsebenzini ya isamiswe emsebenzini ngenxa into ezithize ebekade ibhekene nazo izinto ezithize kwatholakala ukuthi uandile ulokuya laphayana eyomfundekela emfuna imali yengane nje wazogcina sexoshwe emsebenzini through uandile so manje ngiyamangala uandile medla ukuthi ngempela ufuna ngenzeni emzini into acela yona leyo ukuthi xexiswa yimini
Uxoshiswa wena Kanjani emsebenzini. manje? Kwathiwa kufika abantu. Ungaxoshisa ngokuthi uyaphuza. Kwathiwa Hambe wena ufike emsebenzini Hambe uzofuna emsebenzini imali. uyobuzisa kahle ma. Ngiyacela hambe emsebenzini uyobuzisa. Nalabo ngiyoba ngize la ngiyaphinda futhi ngizokutshela nje ukuthi ngikhulule emoyeni. Khulule nje ube free. Imali uzongitshela ukuthi ngikhuleke emoyeni ekubeni usuyidlile imali yomyeni wami. Ngilalela. Waqamba amanga wathi. Ngicela ninganyusi umoya, ngicela nilalelana. Waqamba amanga. Ngilalela. Mhlawumbe lento engizoyihlampa izokujabulisa awuba mhlawumbe nakini nakwakho nizoba right. Ngicela ukulalela. Into engilethela mina ma ngoba usunyuka lo moya uzoba ne-BP yamsho mdala uleke phansi. Usho kumina lokho? Cha. Ungilalela ngiyaxolisa. Okay, yini andile kulethela ukuthi ucela usibize umama Okungilethela mama coach ukuthi ngizokukhulumela iqiniso. Ingane akazi kwabe yababa coach kwasekuqaleni. Into ebengifuna kuyena bengifuna imali. Mana-ke. Imali. Mana-ke. Uthi ingane akuyona yakhoshi. Ngisho njalo. Usungihambise indawo ezingaka uthi ingane eyomyeni wami. Bengifuna imali. Angasanginiki nje imali. Ngeke phela adlale ngami bese futhi ngasaphinda nginike. Wena Andile sithe kuwena ufuna sithathe i-DNA test. Wenza njani wena? Ngisho nobaleka waqasha intangeni. Angicashanga. Bengimele yena nginike imali ukuthi ngiyothi uyidle futhi. Nakho sela usewulapho la asanginike imali. Axoshisa ngayimini emsebenzini yena uxoshisa ukuthi nje ubedakwe ephuze bheme stress esingekho. Esokuthi umondlise ingane ongayona yakhe. Awakazayo ndle mosi. Manje wena awusabi ukuthi mhlambe makhona mhlambe okuthanda mhlambe uzokuxwaya ukuthi uyi-gold digger. Hey, alukho uthanda. Ngangivele ngishilo ngathi uyi-gold digger. Uyabona ke namhlanje sokuyavela ukuthi into engangishilo uyiyona uAndile. uAndile ngamtshela from the first day ngathi uyi-gold digger. Angani gold digger. Njengamanje usehlukene nomyeni wami ngoba nako engasasebenzi. Bengisesibeni ukudinga imali umnyeni wakho bekhona for ukuthi angiprovide ngemali. So phelela lapho ufuna ngabe uhappy wayinyuka lo moya. Ngihappy ngoba uyayazi i-trauma osifake kuyona nomyeni emshadweni wami. Trauma yani. Uyazi ukuthi kukhona manje emndenini wami mina ngumuntu omubi mina omubi. Ukhala ngetrauma kukhona abasemahlatheni ukhala ngetrauma. Lalela okwena qhumla. Ukhala ngetrauma. Khona mahlamathini wokuhlangana phela. Uhlangana mina ngivelanga umahlathi bengeke azavela ngithi. Usho muphi loba mithisele ehlathini? Lo nje lo useqhamuka nje hey. We Andile unenkinga eziningi nje mina. We Andile mama ngabe kukuphatha kanjani ukuthi uthi akasayidingi indoda yakho sala nayo? Usala nenkinga yakho. Hayi ngimthembisa usangithemba. Meke wabuyela emsebenzini ngizomfonela. Andile yagula. Okay. Andile uyasangana ekhanda. Isitezi sakho siyaxeka. Awu, vele ke nje le ndoda yakhe isithuphetho isidawudawu nje uyayivele nje ingeke izobe nje ubaba wengane yami. Athe uhlale nayo. We Andile. Hlala nayo. Uthi indoda yami njani? Hlala nayo. Andile ngizokubopha mina ngizwa Andile. Ngizokubopha mina ngitshela Andile nginabameli mina ngitshela. Nginabameli mina. Yebo uzokwenzani? Ngizokubopha. Awu baba kusize ngani ukuthi wenze yonke le mess lelo uzongitshela ukuthi abakusize ngani? Ingane akuyona yakhe. Andile ngizokubopha mina. Yabona nginabameli mina. Sakhuluma. Uba nginabameli ngizokubopha. Angeke siqede lutho. Ningabophani lento kumele ilunge kahle. Andile ungafika ukhuthuze umyeni wami. Ingane kabani kahle kahle? Hayi kwami lokho uthi ngikwazi nalo ingane yakhe leyo. Eyalwa umuntu lo oweve ethandana naye. Baqamba amanga. Wathi uSithembiso wathi vele ingane yomuntu wakho. Wathi wena uSithembiso ukuhlukanise nomuntu wakho. Wangihlukanisa vele nayo. So ingane kumele kube yakhe nkathi ngihlukanisa nalo wangithi. Ngamnika ingane mina. Andile uyiqili. Ngamnika ingane. Futhi uyiqili. Manje kuhamba kanjani ngoba lafa naliqili ngitshela. Manje ngoba nomakhelwane kuhamba kanjani niyakhulumisana niyazwana? Mina ngiyamangana manje ukuthi nje ungibizelela. Ngoba nje ngoba siyaphela kodwa nginandaba kwanaye. Ngoba ngiyambona ukuthi nje uyinto nje isidodododo. Anikhulumisani kodwa ayikho. Mfuze ngabe uyakhululeka. Ngiyakhulula kumina. Uthi angikhululeke kanjani ekubeni usifake obishini lokuthi wena uzaliswe umuntu wami, uzaliswe umyeni wami. Ekubeni wathi futhi akafuni akafuni ukudla ingane. Ngimkhokhisela ngalenkathi yena engilahlekisa ngomuntu wami. Akabe umuntu wami kabe ubaba leya ngane ke. Usowulapho lo ngizomtheni manje ngizomenzani? Ngabe mhlawumbe ungake usho yizini ebeke mhlawumbe ayikho into ebeke icele futhi kuwena mhlawumbe ngoba sengasasebenzi. Hayi ngoba ngasasebenza nje becela imali ezalayo. Ayikho lonto imezalayo ayikho lonto. Vele umphikele. Kube nakade uyigolidika. Ngeke usithembe sacela kwena imali. Manje lapha kwamasidingi manje ngitshela yabona nalento yakho. Yabona into yakho le owothi yakho usithembisa.
Uba usithembiso wakho okwami ukwakho. emyeni kumfazi wakhe. Awu. Ekwakhe emzini wakhe. Uyibolekelani pho imali kuthina? Kwenza wena isilima ngithi vele wabe isilimalela naye. Mama ngabe yini? Usakwazi vele ukuthi imali. Ngabe konke lokhu Shema, kuku-affect ngingafaka kanjani imali ukuthi indoda yakhe angiyithola. ilahlele umsebenzi mhlambe yini ebuhlungu ngalokho? Uyakuphika nje. Umyeni omakahlala ngomsebenzi. Umisiwe emsebenzini ngenxa yenkinga ethize ezifaka yena. Ngophuzo lakhe, ngophuzo lakhe. Mhlawumbe wena omlethe inkinga, wena omlethele inkinga. If mina ngimlethele inkinga ubengeke aze kufuna kumina imali ukuthi ngimbolekele imali. Ubengafuni imali. Usangithemba. Futhi besikwenza wena isilima mina ngimtshela ukuthi ingane akuyona yakwathi singaqhubeka sithule singakutsheli. Kusho yena lo. Kusho yena. Nje ba, ngeke kusho lento umyeni wami. Okay. Yini bese kukhumbule yini? Angimazi. Ekhumbula abantu, ekhumbula abantu. Cha ngibuza ukuthi ngoba Ekhumbula mina, ubuza mina, Mama. bekhumbula mina. cha ngeke ngiyiphinde mama kodwa mina ngicela ukuthi ningaxabani yabona. Hayi sixabana. Ngicela imoya yehle phansi la angizwanga ukuthi nizoxabana mina ngifuna lento ilunga Ngicela ukubuza ukuthi wena mina ngishade noSithembiso. Yebo. Sinabantwana abadala khona nabalingana naye lona. Hayi. Njengoba ngangike ngasho. Ngamtshela lo kathi uyigold digger. Kwawusithembiso nami abantu abambi emhlabathini uphela umhlabathi. Kwase kwayimina okhuluma indoda namhlanje kuyagcwaseka ukuthi indoda akuyona Sithembiso. Ngiyasho nje. Ingane akuyona kaSithembiso. Ngiyasho nje. Ngithi Ngimayivela manje ngoba naku Sithembiso eseze ukuthiwa umise emsebenzini. Nakhona yazi igold digger lazofuna imali chitha umzi wami. akafuna ukulalela namanje ngiyakutshela ngithi yena ubaba coach yemtshela ukuthi ingane akuyona waza sithule singakutsheli mina ngize la ngathi isikhathi sami ngizokutshela ukuthi kukanje nakanje still afuna udlisiwe nje abakudlisa inyama yengwenya ayikho lento yakho umfazi walutho nje wena mama ngabe khamba kanjani ejimini usayo khona uye ejimini ngokuthi uyaphuza uyabhema iqiniso kodwa uthi uyaphuza uyabhema wena bungayi emsebenzini uyofuna umisweleni ngisilanga lapho nomsebenzi wakhe awazi uye emsebenzini hayi angikaze ngemsebenzini wakhe usho ukuthi umtshele lokho ukuze kube mina umuntu omubi uvela umuntu omumbi vele kuthini umuntu omubi khamba kanjani ejimini ngiboni mina ukuthi umuntu omubi kanjani sisajima akekho samshayile futhi asemdophile ground ngicela ukubuza into eshoyo ngicela uyireason into ethini usazovela ngicela uthuleke wena ngicela into eshoyo akukho kusolayo mhlawumbe mama uSithembiso zange ngizwe ngimshoyo njengoba namanje sokuvela ukuthi lomunye naye ngabe amblema lo wamithisela emahlathini wehlathi indaba yakhe naye futhi naye futhi ukuthatha intangeni manje waphika uSithembiso ngiyamazi umuntu wami indoda yami uSithembiso njengoba eveza ukuthi ingane akuyona yakhe ngicela ukubuza ma isona sami la ukuthi mina ngitshela iqiniso ngendoda yakhe yokubola kwayo ndaqala wathi ngize la angisakwethembi ndaqala wathi iqiniso okay ke iqiniso ke lengizolisho ngilezingane Bhalephi wathi wena uzongitshela iqiniso ukuthi uSithembiso lale nawe ninengane wathi iqiniso le ingane khona vele namhlanje uzongitshela iqiniso ukuthi ingane akuyona kaSithembiso liphi iqiniso yini ngizobamba kuwena ufuna ukuthi ufakaze into ngizobamba kuwena ukuthi okay mama since okay ngezwe usuyigold digger so into engifuna ukuyizwa njengamanje ukuthi ngicela lento le iphele useyasho ukuthi ingane akuyona indoda yakho wena ungathini kulokho konke lokho akushoyo yabona mina ngithatha iside la ngifuna ukuthi nibe right nobabili ulazi nawe iqiniso so right kanjani ngangithemba uyabona uma ngabe ethi ingane akuyona ayikaSithembiso lokho ngi100% ngiyakholwa lokho njengoba ngangivele ngishilo methu uthi abaqhubeke eceleni amdobhe angikholwa ke lokho ngoba since sengivezela ukuthi kwayile ngane akuyona kaSithembiso there's nothing engizoyikhola evela kuAndile uzokhola kuphi ayikho lokho kuqhubeka lokho ukuthi ingane akuyona kaSithembiso okay fine vela akuyona yakhe ake awungikhola ukuthi asiqhubeke noma kusanjalo ngiyazayisho lona ngizoqhubeka lokho ke ngoba uthi awufuna ukulalela ngizoqhubeka nomuntu osolopholo okay nomuntu osolopholo uvuka ngisamethile ngoba naku manje ulopholo sokuthi wena futhi uyaphuza uyabhema sokwazi wena useleni pha emsebenzini ufaka mina enkingezeni ebolile awucabanga ukuthi ukuphuza kwakhe mhlambe bena stress salo esakho uma ucabanga i-stress sakho mama wenza ngamsho ulibele emhleli la emumve lemqofela la indaba andikuningi yindaba futhi nje bona njalo nalomunye ugel okay mina ke fani mina ngangimhlonipha uma ngathi mse ngifika la wangisho lona umunye wayeze kuwena umahlathini wenze lento la owayenza ngoba phela akithi phela sifuna imali eseDunlop imali inkinga yethu futhi ke lo mahlathini wazi wathi yena nje ungenkani
Ake nawe phela wathi ngizonda ingane engane kaSithembiso. Wathi wena uthe uzokwenza umfazi wesibili ngaphi? Namhlanje ngiyagcwasela. Ngiyasho mama. Bengingasele ngisho uzolwa nawe, bengizokhiphela iqiniso. Nama ngilwi. Ukanje nakanjena. Usukelwa nami. Esifani ngigold digger. Nama angilwi. It's fine. Into engiyisho ukuthi ayikho into engizoyithemba ephuma kuwena Ngicela ungilalele. Ngicela ungilalele. Sangezwe wathi ingane yaSithembiso. Ngicela ungilalele ma. Okay. Ucela umlalele, ngicela usho ngisho ufuna ukusho ntombi. Ma, okay, uyangikhutha ingane yakho yaSithembiso is fine. Yes, uyangizwa. Lokhu siyazwana. Siyazwana. Sengikutshela ukuthi mina even though kungayona ingane kaSithembiso, yena usawilling ukuthi ingane yami ayondle siqhubeke futhi. Kodwa mina angisakufuni ngobani umisiwe emsebenzini futhi sowulophola nje angazi indaba yakhe. Ukuthi umenzani usengazabe nje futhi ungafaki mina lapho khona lokho nje ukuthi ungilalele uzwenza ngathi inkinga zami usethi ufuna imali wenza ngathi inkinga zami ezizoba waphuza okay Africa yonke la nikhona la asikho ngodlame okay Andile iwapha amazwi ofuna ukuwasha okugcina kuma ungalwi naye wakhulume kahle asuka ngaphakathi kuwena ngoba usuthi uyaphuma endodeni yakhe hayi kusho about ngiyaphuma yamzwakala lo mntwana sure about ngiyapha uyamzala lo mntwana ngeke usaphuma ngoba kwayi ngeke usaphuma asebenze futhi azabele emsebenzini sizani kusizani mos yabo yena methi ubaba coach ingane yami uzoyedla it's fine uzoyodla uzoqhubeka silapha nami uzoqhubeka ngiphi imali uma ngiyamtshela kangilalela ukusizani kusho ukuthi kwakona bekuyimosha isikhathi kuphela lephi ukuthi uSiyemzu uthe uzokwenza umfazi wesibili uzomfazi wesibili naka uzongalaphana nawe uzomfazi iphele lephi lento yena angibona nje mhlobo umdlisa ushef usadideka usezihamba uyophuza Andile ngicela ukuthi ubheke enye indoda mfethu angifuni indoda okay yekela ke indoda yabantu ngifuna imali emadodeni yekela indoda yabantu at least eshadini nayo tshela phela ngiyatshela manje ulotshela usingayicela at least okay ngicela umkholo ngoba uyakutshela ukuthi ingane uthe yena usamkhumbula ufuna ukuyona umuntu yazi mangize ngimblock afuna ukuthi inamba uqeda kusho manje ukuthi ngeke amyeke uthi uyamblock afone lokho bengikusha ngoba bengifuna ukucasula wena ukuthi uma ubani ublock omunye uthi ublock indoda yakhe yamlandela yangilandela uzalikhuleka ngezinye iyamkhumbula ifuna ukumdoka uyabona ke ukuze ngikukholo uSiyemzu mekulandela akusendela ama screenshots yonke into enikhulumayo yebo uzowenza lokho Andile alright ngizokwenza ngeke ushaye phansi mama ngeke ngizokwenza ngeke ungavuka ushukela anginakwashukela inkinga yami kade ngisithungishukulo kulo obengifaka kodwa is fine mina ngigold digger is fine kodwa still ngiyamvezela nendoda yabo ufebe bakhe ngithi is fine ngizokukhombisa ufebe kwendoda ngizofuna ama screenshots angithi okay mama uzokukhombisa yonke into eyenzakalayo ngiyacela babukele sanithanda la siyasolva lana bakwethu hayi ngodlama manje manje lokhu nigwebhana futhi ngomakhelwane nozinshiselana ezindlu uthi mdala nozinshiselana ezindlu nawe ingane umama mdala yabona nje abantu sebanibuka nomakhelwane bathi awunazi izitha usibonile isitha siyawasha esinye yabo isitha sika sibanibani phela yabona noma banhleba mhlawumbe basho njalo mina nginankinga mina uAndile mina ngabethi uthi uzokusendela ama screenshots angimazi noma ukuthi uyaxolisa noma uthi uzongitshela ukuthi ingane yakho kaSithembiso noma uzoxolisa ngidideka lapho uthi uyaxolisa ukuthi waqamba amanga khona lokho uyaxolisa mama uthi ingane kaSithembiso yonke yebo uthi uyaxolisa nje yena uyaphuma kulento akaseyona itype yakhe ayisho njalo sisi uthi akaseyona itype yabona abantu usamfuna ngithe ngiyaxolisa ma ngazokhuluma iqiniso wathi akaseyona itype yakhe into esengisho futhi ukuthi inkinga usaqhubeka usangilandela uzok-screenshotela ke manje khona uzoba right mina ngokwami ke ngiyaxolela okay ungana ke nomyeni wami ngixolele into noshoyo yizo noba sesibuke njengobantu abangasile emakhanda kodwa nje ngiyaxolela mama ngiyacela ukuthi yabona mase kusendela ama screenshots ngiyacela ngenhliziyo yami ungashayeki phansi ungavuka ushukela ushukela wani ungavuka ushukela wani ngonisa umoya ungaphakami mama uzongikhotha manje ushukela uchaza kusho njalo mama chaza mina manje mina ngizonguleka la ushukela uwe phansi uzovuka ubephi lo shukela ukephi lo shukela okay mama okay mama ngibona lokho nje ukuthi andamela ushukela uzala kanjani engaphuzi unolako nje ngeke ngikukhothe mama ngeke ngikukhothe ngiyaxolisa ukuyishwa njalo ukuthi manje ufuna wena ke manje hlulekile emzini wakhe angibakhotha abantu abadala abancane umuntu nje ngimkhotha
Asiyeke mama le yoba ngiyacela ukuthi mina nibe right njengomakhelwane niyilungise nje izinto zenu yabo. Uthi uzoxolisa uyaphinde futhi ukhuluma la magama akhe. Kodwa sengixolisile ngima futhi ngiyaphinda ngiyaxolisa futhi ngiyabonga ukuthi uyaxolela and i-screenshot ye-proof ngizokukhombisa yona. Angazi uzondiscipline kanjani umuntu wakhe endlini nibe right naye change ahambe abuyele emsebenzini nibe right. Bese angilandela ngizokutshengisa futhi. Mengiphi imali ngizoyithatha imali kodwa ngikutshengisa. Uyibuyisele kumina yami. Ngikutshengisa. Uyiletha kumina imali yomyeni wami. Imali ngiyabonga. Cha, awuthi ngitshengisa uzoyiletha. Okay, hayi kulungile. Kulungile ngiyafisa ukuthi nibe right mina njengomakhelwane. Ningagcina sendlisana upoison nengane zeni futhi niphakela upoison uyabona njengezitha. Ugade kodwa mama nase groundini noma la nijima khona ngiyakucela mina ngiyakutsiphisa. Ngabanye amazwi uchaza ukuthi Angichazanga lutho mama bese ngikutsiphisa nje ukuthi ugade yabona yonke into ubuke yabo kube wena ihead yabona ngoba amabhulls amabili awabuse esibayeni esisodwa yabo leyo. okay Ugade nje ngempela ube mehlo manje babukeli sanithanda kakhulu la nikhona nibalekile.